Namhlanje usuku lwenjabulo lomndeni uzovakashelwa uhulumeni wesifundazwe. Njengoba umndeni uzilungiselela, uNombuso Jobe nongomunye wamadodakazi kaGogo uNdlazi uphume waya emathuneni. Lapha kunamathuna ayisithupha ezingane ezincane. Indodakazi yakhe ingezinye zeingane ezilele lapha. Nginabantwana abawu5 abaphilayo, oyedwa khona washona from 2009 July. Ubaba wezingane zakhe ezinhlanu ubengokufika kulelizwe kanti sewabuyela kwelakubo. Imizamo yokuxhumana naye ayiphumeleli, uselahlekelwe yithemba. Ngazama ukumfaka enkantolo ngonyaka ophelile for ukunala umntana lomncane umfana. Shothi wavele waseqhaqwa ekhaya kubo. Manje ke uma sungaleswazini akwazi ukulandeleleka ngendlela umthetho for South Africa. Uyavuma ukuthi wafundiswa esemncane ukuthi ahloniphe umuntu wesilisa. Noma ngithi ngiyazama ukumqhelisa eduze kwami, so uba nalokuthi ebuye ezoncenga nami bese ngiba nememori ukuthi ngobaba abantwana. Udade wabo ukhanyisile naye kusinda kwehlela kuye. Washonelwa izingane ezimbili kanti kumanje uzithwele. Abantwana bami enginabo njengamanje kodwa bebonke bawu7 and then abawu2 bangishiya kuyimanje nginabantwana abawu4. Ukhanyisile ubambelele ethembeni losizo. Ngike ngazama indlela yokuthi ngijove wangala umjovo wonke, ngabuyela emaphilisini kwalithola ubaba wabo ngagcina senginje. So ngiyafisa namanje ukuthi ngithole umuntu ozongisiza ukuthi ngingaphinde ngibe nomntwana ngoba angisathanda ukuba nengane because into engibonayo impilo inzima. Njengoba umndeni ulindele ukufika kahulumeni, buqamama kunezingane ezibuya eRichards Bay. Ziphethe ukudla kanye nemishanelo esalile. Ugogo uGethi uyazibingelela kanti uza nezindaba ezimnandi. Kunomsamaria olungileyo ofake isandla. Ekwangiphazamisa ke mina ukuthi izingane futhi ngabe yisesikoleni azikho esikoleni ngalesikhathi zidayisa imishanelo. Lento yangiphazamisa ngoba izingane eziningi dadwethu uthola ukuthi ungaze ucabanga ukuthi izingane zizidomu ezikoleni kanti eqinisweni izingane ayizona idomu. Indaba isekuthenini ingane ayimuza uthisha ngenxa ukuthi icabanga ukuthi mangisuka la ngizoyodlana ekhaya. Nakuba lo mndeni usuthole usizo, kepha kunokhathazeka ngenhlalo yezingane. We've made it clear to them that they can't continue having children going out to sell the brooms in Richards Bay and it's risky. One, it's risky for these children. They are young. Some are females. They can be raped. They can be killed. Anything can happen to them. While we understand that they were trying to make money, but again, we must do things accordingly. Uhulumeni uzibophezele ekutheni uzosiza ngezemfundo kanye nokuhlelwa komndeni. We need to be aggressive on the issue of family planning and educating our people, on the impact and consequences of having many children when you don't have a source of income. Okwamanje lo mndeni uzokwakhelwa indlu yesikhashana. Umnyango wezenhlalakahle uzosiza. Kanti umnyango wezemfundo esifundazweni uzoqinisekisa ukuthi lezi ingane zithola isikhala sokufunda ezikoleni eziseduze.